Sanibona, sanibona, sanibona wey'ngane zakwethu. Sanibona, ngithemba ukuthi niyaphila. Uyazi mina ngingowakwaNdabandaba. Ngizalwa uMaNxumalo laphayana entabeni yezulu kwaNongoma kwaMandlakazi. Kusukela ebuncaneni bami angikaze ngibe yimenemene nje. Ngikhule mina ngisho ontanga yethu bengangithandi, baqala ukungithanda ngoba sengikhulile. Ngikhule bengangithandi ngoba ngalesa sikhathi mhlambe babecabanga ukuthi ngiqhudelana nabo. Namanje ontanga yethu ngakulezi zinto zokusebenzela isizwe, abanye abangithandi ngoba bacabanga ukuthi ngiqhudelana nabo. Abazi mina ukuthi angiqhudelani namuntu. Futhi anginaso isikhathi sokunaka ukuthi wena wenzani. Yimi engaziyo ukuthi mina ngenzani. Ngenza isiqiniseko futhi sokuthi into engiyenzayo ayikuthinti wena. Uma kwenzekile wayithanda, kuba isinqumo sakho. Uma futhi ungasayithandi, kuba isinqumo sakho. So nonke nina eningilandelayo la ku Facebook nakumanye ama platforms, ngiyanibonga, ngiyakujabulela lokho, kodwa angikuncengile ukulandelwa wuwe, angikuncengile ngoba ayikho into ongisiza ngayo, nami futhi angikusizi ngalutho, uyabo. So uma wena wehluleka ukuthatha imibono yabanye abantu, yeka njengami, ubokunake mina. Nonke nina enethukayo la, anikaze ningibone ngizophikisa izinto enizenzayo mina. Anikaze ningibone ngizophikisa izinto engizenzayo. Hayi ukuthi lokho ngikwenza, angikwenzi ngoba isikhathi ngingenaso yini. Nginaso nami isikhathi, ngiyaba naso ngingenzi lutho njengani. Bese ngithola ithuba ke lokuthi ngihambe ke ngiyogxambukela ke ezintweni zenu. Kulabo engithatha ithuba ngiyogxambukela entweni yakhe, kusuke kukhona enginakho ngaye ngalya kokumazi kuphela. So ke nonke nina enithukayo la, khululekani, noma ningangi-unfollowa nisuke nje eduze kwami, anginamsebenzi nani. Uma usakhona uhleli nami, nginendaba nawe. Uma usufuna ukuhamba, hamba. Ngeke wey'ngane zakwethu mina ngize ngibe ixoki, ngeke empilweni yami yonke, ngiyoze ngiyofa ngeke ngize ngibe ixoki. Ngiyinkatha. Uma ufuna ukuphila nami, phila nami wazi ukuthi ngiyinkatha, anginayo inkinga noma ungaba yini wena. Phila nami wazi ukuthi ngiyinkatha, ngeke kuze kushintshe, ngeke ngisho kungathiwa kunenqwaba yezinto ezingiphathe ezike zingiphazamise mina emoyeni zeqembu lami lenkatha, kodwa wena ngoba uyona inkatha ngeke uze ukwazi lokho. Abayinkatha bayakwazi. Anginamsebenzi, kimi inhlamba kayinamatheli, ngeke uze wenze lutho ngenhlamba kimi, ayinamatheli. Into engiyenzayo kuphela ukukudabukela. Kimi inhlamba ayinamatheli, so ungathuka uze ufike lapho othanda khona, ayinamatheli inhlamba. Okwesithathu, angincengani nje mina bafowethu ngoba nami angifuni ukuncenga. Angincengani ngoba angifuni ukuncengwa. Once ngathatha isinqumo, angifuni umuntu osuke ezongincenga. Okwesine, awukho umsebenzi engiwufuna kini engizowuthola ngani. Ngizowuthola ngomuntu oyobe efuna ukunginikeza umsebenzi. Ake awukho umsebenzi engizowuthola ngani njengoba nilapha nje. Zonke lezi zinto engizenzayo zokulekelela abafana abancane nezinsizwa nabantu abadala kuzokwenzeka ngaphandle kwakho wena ocabanga ukuthi mhlambe kulele kuwe. Ngiyakwazi lokho ngoba kade ngayiqala lento. Ukuba wawufuna ukusiza ngabe wasiza. So ngeke ngepost eyodwa bese kushintsha into, indlela kade ungibuka ngayo. Angenziwa isilima mina, ngisona isiphukuphuku, angishodi ngothando empilweni yami, ngi-right, ngithola uthando olwanele ngize ngilucozule ngilunike abantu abanye. Yingakho ngisiza izingane zabanye abafowethu abangekho emhlabeni, yingakho ngisiza izingane zodadewethu abakhulisa izingane ngabodwa eyiphikwa yini mgodoyi, eyiphikwa yini nizalisa izingane zabantu, niphike izingane ngoba akunandaba noma ngaba unawo amandla okuyondla ingane, kodwa ukwazi ukuphika igazi lakho ngoba leyo nto izobuya kuwe ngokuhamba kwesikhathi. So anginamsebenzi nani, iningi lenu la niphika izingane, nikhipha izingane, nikhiphisa izingane zabantu izisu, nilala nabafana, nihamba niyohlala nabafana lapha ema-VIP, kanti ebusuku nihambe nabafana nibenze intombi ninabafazi. Yingakho mina ungeke ungibone kule nto yama-VIP ngicala uzudu laphayana, ngoba ngiyayazi imikhuba yeni lena eniyenza lapha. Abantu abakhulu ba-create ama-fake account, ba-create amagwala. Ukulida kanjani umuntu oyigwala ongakwazi ukuvela, ongakwazi ukuphumela obala? Ngeke nifike bafethu niphule imithetho yamaqembu enu. Niphule imithetho yama imithetho sisekelo yamaqembu enu. Abanye didn't even read the preamble of the constitution of their parties. Never even read even the preamble. So namhlanje sizophikisana nabantu abafuna ukusichallenge ngokuthi asifundile nani nani nani. Mina ngicela ukuthi laba abathuka inhlamba la abathukela lo baba, khiphani umuntu enicabanga ukuthi ufunde kunabo bonke abantu, sambe siyohlala phansi naye nami, njengoba nithi angazi lutho nje. Sambe siyohlala phansi naye. Ngichallenge every intatheli ekhona la engakwazi uorganize podcast, any SABC, eTV, Openwell, the Black Pen, wonke umuntu owenza ama podcast. Ngichallenge noma ubani. Manicabanga ukuthi angazi lutho ngepolitiki, nicabanga ukuthi angazi lutho mina, ake nithathe your best, nimlethe kimi, nithi ake sihlale la bese siyakhuluma, bese niyabona ukuthi yini engiyaziyo. Angizazi izinto engenamsebenzi mina. Nina nifuna ngazi izinto ezingenamsebenzi. Angizazi izinto engenamsebenzi, ngazi izinto zangempela mina, yabo. Ngaphezulu kwakho konke ke, angesabi, angizenzisi, angesabi muntu, angesabi. Ngeke nize ningenze lutho, ngeke nize ningenze lutho, ngoba akukho lapho engikuthinte khona. Wena uyaphapha nje kuphela njengoba ugijima uzothuka inhlamba la. Iyona nto nje niyazi, ukuthuka inhlamba kuphela. Iqembu lisha, niphula imithetho sekelo yamaqembu enu, niconfuse izingane, niphula imithetho esekelo yamaqembu. Uyake wezwaphi indaba ukuthi ungathi uyiqembu elithile, uthi uzovotela elinye iqembu, bese kuba into ekahle leyo? Ayisibayekile singabakhulumisi ngoba sinobudlelwane nabo, siyakhuluma nabo ngasese. Ngeke sibahlambalaze lapha ey'nkundleni zokuxhumana, ngeke sibaphendule ey'nkundleni zokuxhumana, kodwa lento abayenzayo iyabheda. Fanele wesule kwelinye iqembu, uhambe kwelinye iqembu, vele ube yilo, ngoba lento ekhanda i-confusion yonke, lento ekhanda udlame yonke, lento ekhanda ukunyanyana namanga nobuxoki, ilento yokuthi nifuna ukuba ngamaqembu onke ngesikhathi esisodwa. Anikwazi ukwenza leyo nto leyo, anikwazi. Umuntu omdala uma esemdala funeka enze izinto ngendlela eyineqiniso, asule kwenye indawo, ahambe ayokwenza enye into. Hayi ukuthi umuntu athi wenze enye into, uyenzele enye into. Ayikazi yenzeka into enjalo. Why nenza into ebhedayo? Niphume kuwe kithi ke, niphuma lapha enkatheni, iningi lenu niphuma lapha enkatheni. Senithi ngoba seningale ngaphesheya, senithi khona abantu abangabadayisi. Abangabadayisi bani? Lelizwe lingalunga yini makungaphilwa ngokuthi sifuna ukukhombana ngeminwe? Lingalunga lelizwe mangathiwa sifuna ukushaya abelungu? Kungalunga nizwe abelungu mangathiwa bafuna ukushaya thina? Lingalunga lelizwe? Lingalunga? Ngeke, ngeke nikulunge kanje ngokuthi kuhlanganwe, kwehlulwane ngokuxoxa, kwehlulwane ngendlela okwehlulwana ngayo, ngoba ekugcineni kosuku phela akuyona into ongavuka ekuseni uyishintshe le. Musani ukuzenza iphukuphuku nini, musani ukuzenza iphukuphuku. Yenzani izinto esizenzayo nathi. Thengani iy'nkukhu, nifuye iy'nkukhu, nifuye iy'mbuzi, nifuye iy'nkomo. Ningalokhu nifuna imali every day, ningalokhu nifuna imali yonke indawo, ngoba yiyo lento enenza nibhede, ngoba nifuna imali yonke indawo la. Nifuna ukunikezwa imali, nifuna ukunikezwa imali ningasebenzanga. Yiyo lento enenza nibhede. Thina siyayiphantela thina. Ngeke usithole thina sihambe sikhokhoba lapha, sikhokhoba, sizenze, sihambe sihlanganisa izandla nakubantu abangasile, ngoba nakho nje sifuna ukuthandwa. Asifune ukuthandwa thina. Tholani intombi, tholani intombi, tholani abantu abazonithanda, thandani imindeni yenu ukuze nizonela ngothando, ngoba uthando luyanishodela. That's why umuntu enesikhathi nje sokuthuka umuntu engeke zenze lutho, ngoba nizokwenzani ekugcineni? Awukho umthetho othi yiba kwelinye iqembu bese uvula elinye iqembu. Awukho umthetho othi yiba kwelinye iqembu uphinde ube kwelinye iqembu. Niphula umthetho, niconfuse ingane. Nizobulala ipolitiki lena nithi asiyazi, nizoyibulala, ngoba niyenza ubuxoki, nifuna ukuba khona ndawo zonke. Akwenziwa kanjalo. So musani-ke ukungidakelwa mina, anginaso nje isikhathi sokudlala. Musani ukungidakelwa. Onenkinga akeze azohlala nami phansi. Manithi asazi lutho ngepolitiki, bring your best azohlala nami kwi-podcast. Bring your best enicabanga ukuthi uwubest, nimlethe, nithi akazohlala nami phansi, nginifundise mina ukuthi lento eniyilandelayo ayikho, nginitshela amaqiniso esiwafihlile amanye la esinganitsheli wona. Sizama ukuvula laba abangavuleka amehlo, bevuleka amehlo. Isikhathi siyenu siyachitheka, sichithwa abantu abenze enye into, bethi benze enye into. Ayikho leyo nto leyo, ayikho. So asingalokhu sikhuluma la ku-social media, asingalokhu sikhuluma la ku-social media, sizochitha isikhathi. Abantu, yiba yilelo qembu lakho, uphumele obala, wenze izinto ezenziwa yilelo qembu lakho, uvelele kulo, sikwazi ukuthi uyilo njengathi, ngoba lokhu savela, kusukela savela siyinto eyodwa. Awukwazi ukuhlezi uyinto, uyinto, izinto ey'ningi, uyindoda njalo, uyizinto ey'ningi njalo, uyizinto ey'ningi. Akulona iqiniso lokuphila lelo, ubuxoki lobo lobenibenzayo. Lisha leli qembu, senenza ngazi ukuthi manje lazi zonke izinto. Nina nihluleka ukwenza izinto emaqenjini enicane khona, izinto enizozenza eqenjini elisha. Ayikho leyo nto leyo. Khona enibaphekezelayo, aniboni, ni waste isikhathi senu. Abangakwazi ukubuyela emaqembini abo ababuyele emaqenjini abo. Nalokhu nisithuka lapho ngoba ngeke nenze lutho. Niyahlanya nje. Ngeke nize nenze lutho nisichithela isikhathi lokhu nisiphendulisa yonke nyimfi nyimfi engenamsebenzi le. Nithi ngeke sixhaswe ngeke sixhaswe ngoba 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 siyinkatha. Mina ngiyinkatha wengane zakwethu. Ngiyinkatha nje kuyoze kuyovala. Kuyoze kuyobhubha umhlaba ngiyinkatha. Ngeke ngize ngishintshe mangehlulwa yiyo ngiyohlala phansi. Ngeke ngixove izwe. Yekani ukuxova izwe. Ngeke uthi ilanga liyoshona wena usacabanga ukuqala izinto ezintsha ongeke uyibone in the next 30 years. Ey'nganeni nithini? Siphi isikhathi sey'ngane zenu njengoba niqala izinto ezintsha nibadala kanje? Hey msana ukuganga nina. Msana ukuganga, msana ukuganga, msana ukuganga. Abanye ke babhizi bakhomenta ngendaba yezinwele lezi. Ehe. Hello, hello. Hey, hello. Okokuqala nje umuntu wesilisa akufanele agunde ikhanda liphuca liqede nya ngokomthetho. Akufanele. Umuntu onsundu akufanele agunde ikhanda inwele ayiqede ekhanda. Kodwa ke ngenxa yokuthi kukhululekiwe laba abakwenzayo ngeke sibagxeke. Thina esiyibekile ningasigxeki. Uma uthi angihambe ngiyogunda usakhuluma nje enye into eyimbudane ngoba kusho ukuthi awazi nokuthi izinwele ziyini. Thina ngeke uzosicathamela uzofika. Ngeke ungicathamele mina uzofika emhlane la ngakuzwanga. Izinwele zami lezo. Ngeke mina uze kimi ngilele ufike ume phezu kwami uze unginyakazise. Anginyakaziswa mina. Wangishaya ngesithunzi ngiyavuka. Izinwele zami. Our hair are an extension of our nervous system. That is your free knowledge enginikeza yona. Our hair are an extension of our nervous system. That's why thina noma ngathiwa singena emanzini ezethu iy'nwele ayilengi. Kungakho uma uzobona into embi ebusuku iy'nwele unwele luyasiphuzela ngoba luyisensa yayo yonke environment around you. Yekani ukuba iziphukuphuku nifunde niyeke ukuthi asifundile ningazi lutho nina. Kuyekeni lokho nichitha isikhathi ngabe sikhuluma izinto ezinempilo. Ayizondi inkabi ayibambe khona i-University of Nsizwa lo othandayo akeze ongafuni akaphume uma ubona ukuthi ngiyabheda suka eduze kwami. Awukwazi ukulokhu ucomplaina ngokuthi ngiyabheda engathi uzalwa yimi ingabe wena uhamba kulo muntu okuzalayo ongabhedi. Musani ukungihlanyela nina. Musani ukungihlanyela ayizondi inkabi ayibambe khona.